Amampunge lawo bafowethu. Asingalinge bafowethu sidicilele phansi umsebenzi wabantu abadala. Uthi wena ngoba nako embethe umoya emibi, imoya kaSathane bese uzothi abantu abadala bakwenzisa leyo nto. Abantu abadala bazwani nento engcolile. Awukwazi ukuthi wena ungathi umuntu wesilisa bese uthi uzoshada nomunye umuntu wesilisa kanjani? Yenzeka kanjani into efana leyo? Akhosoka ladla kahle imbanga ikhala. Kwathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembe leqamanye amalembe ngokukhalipha usishaka kashayeka ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka kuyinkosi yasemashobeni nginibingelela umhlaba wonke nasendaweni zonke la kufinyela khona lo mfanekiso oqoshiwe. Ibizo lami ukuthi usanda kusijoyina ngumlekeleli umshana wakofuze fulele omashiya amahla ngathi azoshumayela umzukulu kaMdumo igaba elimabanga kaThumbu latshatshatsha utshatshatsha kaPheshe uPheshe kaMaguyane uMaguyane kaVaphi uVaphi kaNokhonjwa. Kanti ke mina insizwa zengibiza ngonduna kaNdaba ontombezi yamncumela insizwa zemkhombisa lona esincane saphuma ehlathini ekseni ngovivi sazivuthulula ngoba sigcwele amabethe ikholo likholwa ngenhliziyo engalibhana kancane esontweni ugqamgqama umsathi inkankane lakha lathi ngahamba lithese lo sitha lathi ngahamba. Uma ukuthi usanda kusijoyina ke bafowethu kule channel siyabonga kakhulu ngokuthi ube ingxenye le channel. Siyacela ke bafowethu ukuthi ke abantu bangagcini ngokubuka kuphela abasubscribe. Ukusubscribe bafowethu kuzokusiza ngokuthi yonke imfanekiso eqoshiwe efundisayo neyakhayo ukwazi ukuthi uyithole ivuthiwe injalo futhi isemisha ukwazi ukuthi uzithakaselele yona uyibuke. Angiphinde ngikubalule futhi bafowethu ukuthi ukusubscribe la kwi channel akuyona imali. Abantu abaningi bayafona babuze bathi impunga yesintu kungabe mhlambe mangisubscribe ikhona yini imali engizoyikhokha? Cha, ayikho bafowethu imali ozoyikhokha. Ukusubscribe nje kwamahala kukupressa nje le button leli elibhalile ukuthi subscribe elibovu ulipresse bese upress notification button ngapha ukuze njalo impunga yesintu mayifaka imfanekiso eqoshiwe bese uyakwazi na ukuthi uzwe ukuthi kukhona umfanekiso oqoshiwe osungenile. Namuhla ke bafowethu ngiyimpunga yesintu ngiyafisa bafowethu kakhulu ukuthi ngikhulume ngesihloko abantu abaningi esebengicelile kakhulu bathi impunga yesintu siyafisa ukuthi ukukhulume kabanzi ngalesihloko. Isiphi lesihloko bafowethu? Abantu abaningi lento bafowethu ngizoyikhuluma ngizocela ukuthi ngingezwakali kabi kodwa ngoba ngiceliwe ababukeli bempunga yesintu TV kufanele lokho ukuthi ngikukhulume njengempunga yesintu. Uma ngingakukhuluma mina angazi ukuthi ubani omunye ongakukhuluma ekubeni nibe nicelile kumina. Bafowethu lesihloko lesi sinzima kakhulu nami siyangesinda ngiyimpunga yesintu kodwa lento siyayibona iyadlebeleka kakhulu. Bathi abantu impunga yesintu akusicacisele la ukuthi iyenzeka yini lento ukuthi uthi umuntu wesifazane noma umuntu wesilisa bese wembathwa abantu abadala. Labantu abadala bathi mabekwembatha mhlambe owesifazane wembatha abantu besilisa ubusuguquka nawe mhlambe sewenzisa komuntu wesilisa. Uthi umuntu wesilisa wembatha abantu besifazane ubusuguquka nawe manje wenzise komuntu wesifazane. Bacelile abantu ukuthi lesihloko ake ngisithinte mina njengempunga yesintu nami ngengizwakalise umbono wami njenganempunga yesintu ukuthi ngempela into enjalo iyenzeka yini noma lowo muntu usuke mhlambe sekukhona umoya othile omembethe. Siyabona bafowethu enkathini namuhla khona nomfanekiso oqoshiwe engake ngawubona la isangoma umuntu la owayisangoma owesilisa kodwa manje owesilisa nje uganiwe eganweni kakhe uganwe abanye abantu besilisa. Uma lento ngiyicubungula njengempunga yesintu ngiyifuna ukuthi yenzeke kanjani impendulo kuyabisithi lona wesilisa into enza ukuthi aganwe
ilabantu laba besilisa. Ingoba labantu besilisa laba bembethwa abantu besifazane. Okusho ukuthi manje ngamafuphi nabo ba abantu besifazane. Uyayibona nje nawo mfowethu lento ukuthi into engekho. Abantu bafowethu abayeke ukuthi bavumele imimoya emibi ezothi mayibembethe bese nabo ibasebenzisa leyo moya bese bazothi isintu sethu thina njenganabantu abampisholo bazoqamba amanga bathi umuntu wesilisa oyisitabane ingoba wembethwe umuntu wesifazane oyithongo lakhe liyamsebenzisa ngoba lona lalikade lo wesifazane amanga lawo bafowethu. Ngizokwenza isibonelo la. Ngifikile la kwi-channel yethu ngafika nomkhulu Khanyile. Umkhulu Khanyile owesifazane. Izinto zonke azenza uyakhombisa ukuthi umuntu wesifazane. Kodwa wembethwe umkhulu wakhe uKhanyile. Ingakho kuthiwa umkhulu Khanyile. Ngiphinde futhi ngizokwenza esinye isibonelo. Kukhona isalukwazi sendoda. Ugogo bathini Mbatha. Ugogo bathini Mbatha uyindoda uganiwe unonkosikazi. Akaganile umuntu wesilisa kodwa yena uganiwe uyena oganiwe unonkosikazi kodwa wembethwe isalukwazi. Ukwembathwa kwakhe isalukwazi akusho ukuthi akenze izinto ezenziwa abantu besifazane. Amampunge lawo bafowethu asingalinge bafowethu sidicilele phansi umsebenzi wabantu abadala. Uthi wena ngoba nako embethwe umoya emibi imoya kaSathane bese uzothi abantu abadala bakwenzisa leyo nto. Abantu abadala abazwani nento engcolile. Awukwazi ukuthi wena ungathi umuntu wesilisa bese uthi uzoshada nomunye umuntu wesilisa kanjani. Yenzeka kanjani into efana leyo? Umoya omubi loyo osukwembethe namuhla la kwimpunga yesintu TV. Ngiyafisa abantu ukuthi balazi lelo qiniso ukuthi umuntu oyofika phambi kwabo wesilisa othi ushade nomunye umuntu wesilisa othi wembatha nomunye umuntu wesilisa unkosikazi wakhe loyo muntu bafowethu anokwazi ukuthi alikho ithongo elingamenzisa ukungcola okufana nalokho. Kodwa ke ngaphandle mokuthi ke mhlambe khona amanye amathongo wakhe asetshenziswa uyena. Mhlambe khona imikhuba ethile ayenzayo, khona izinto ezithile azenzayo ekuyizona ezimphoqa ukuthi akathandane nabanye abantu besilisa besathi yena ithongo elenza lokho. Alikho ithongo elingenza lokho okungcola. Alikho. Umuntu nje bafowethu makuthiwa wembethwe ogogo akusho ukuthi ubulili bakhe ke manje uzobe senzisa kwesifazane nemizwa yakhe iyashintsha amanga lawo bafowethu. Akufanele phela ukuthi sikhohlisane sikhuluma izinto ezingekho. Leyo nto nje bafowethu ngithi nginitshele njengoba nanicelile ukuthi asikhulume ngayo. Into nje bafowethu engekho leyo nto ningabolinge nize nivumele. Umuntu osebenza kanjalo angeke futhi akwazi ukuthi akusize lowo muntu ngoba akahlambulukile. Akekho umuntu ongaganwa omunye umuntu wesilisa bese uthweni ikhona into esile angakwenzela yona. Ayikho leyo nto bafowethu. Bengaqondileke ukugeqa amagula ngeimpunga yesintu kodwa into engizoyenza bafowethu ukuze nani nikwazi ukuthi lento engiyishona ikholo. Ngizothatha umkhulu Khanyile ngoba yena owesifazane wenza umsebenzi wabantu abadala. Sizokhuluma ngalo lo daba ukuthi yena njengoba embethwe umkhulu wakhe kungabe mhlambe imizwa anayo unemizwa yabantu besifazane yini ngoba phela kusho ukuthi lokho useyindoda. Ngiphinde futhi ngimeme ugogo bathini Mbatha isalukwazi sendoda. Sifike la kwimpunga yesintu TV sizokhuluma naso sichaze ukuthi njengoba yena eyindoda embethwe ogogo kungabe lokho kusho ukuthi manje usewumuntu wesifazane yini usenemizwa yabantu besilisa yini ukuze bafowethu nizokwazi ukuthi niphenduleke ngendlela ekuyiyona nezomgculisa. Ngoba makusakhuluma mina ngeimpunga yesintu nizothi impunga yesintu lento ikhuluma ngoba naku yona ingeve ukuthi mhlambe nayo ibhekene nayo. Ingakho ke ngizothatha abantu engibaziyo ukuthi bembethwe ogogo abanye abesilisa ngithatha owesifazane owembethwe amakhehla bese beze bazositshela ukuthi ngempela lento eyenziwa yilabantu laba badicelela phansi isithunzi abantu abadala ukuthi iwukungcola leyo nto ayifuneki. Ngitheke bafowethu kangiqondile ukugeqa amagula. Ngiyacela ke bafowethu ukuthi niqhubeke nisubscribe la kwi-channel yethu Impunga Yesintu TV bese niphinde futhi mfanekise eqoshweni idlulisele nakwabanye bese sithi nje impunga. Wayengibeke inkalo nami ngimbeke yami mahlombe. Wayengibeke inkalo nami ngimbeke yami mahlombe. Wayengibeke inkalo nami ngimbeke yami mahlombe.
Kwafika inyoni yahlala phezu kwethu. Kwafika inyoni yahlala phezu kwethu.